Yizo mafethi, it's a boys muna wachola dioglu wachola boy Mr. ECEO SS to the present entwana mkasi TV. Hayi bafethi yabo mase ubona lo buso hlalwaze sekunjalo sibuyile futhi nge show yethu yakuntwana yami kasi TV, it's called Culture Corner. That's where singenelela kuma event capture sithola ama interview from ama artists ababukeli wonke umuntu. Namhlanje umfazi onenkani uthe asibize siyintwana yami kasi TV athi ngishaye imaskandi event but anginivaleli nani bomrapper nani ma poet nani wozani. So namhlanje extension 19 ku maskandi promotion ebeko umfazi onenkani. So kusazoba mnandi bafethu, so thola ama interview bona ama action ama entertainment. Ntwana mkasi TV mamela ngisakhumbuza ukuthi ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe to the channel. Sise extension 19 namhlanje awuqala umsebenzi bafethu. Ntwana yami khona tukhona makasana brand yasekhasi mashona phakathi sebenzela manjenzi banibeka brand yasekhasi mashona phakathi sebenzela manjenzi banibeka. Yizo bafethu, izo boys buda machola diongli machola boy bafethu. Yazini one thing angazange ngitshele bengiperforma namhlanje uyangithola nami bengitholakele stage ngizobona ama clip lapha but without wasting isikhathi la iceleni ngihleli ngizothini i-hoster nisho kanjalo umnikazi we-event umnikazi womdlalo bhuti sakwamukela ku Culture Corner. Sacela uzi introduce usho ukuthi igama lakho ubani lana size kumcimbi onjani bhuti. Ngizoqala ngibonge mfowethu ithuba onginika lona kuba abantu ababukela ikasi intwana yami ikasi TV. Igama lami umfazi onenkani umfana waseOphongolo kwelamaswazi namathongo umfoka amagagula. Yimini obiza umdlalo namhlanje ukuthi abantu bahlangane benze into ethandwa abantu. Ngiyabonga. So bhuti na umbuzo wami sifikile endaweni yakho ubizile umdlalo safika singama artist sacwalisa kuthini kuwe as i-artist elisese upcoming nithi ivukane ne ya i-artist ethethe ivukane ukuthi omunye umuntu beyangathi athi ngizenzele umcimbi wami vese kuperforme mina ngibize nge-one man show but wena ukwazile ukuthi ufake namanye ama-artist. Kusho ukuthini ukusebenzisana namanye ama-artist akulo mkhakha esikuwo? Into engayisho mfowethu ngijabule kakhulu ngendlela abantu abangayo, ngendlela abantu abaphelele ngakhona. Abantu bayeka imisebenzi yabo, bayeka izinto zabe ezibalekile efana ngabe bayazenza kodwa bakhumbula ukuthi endaweni yangakubo eTsakane kunomuntu ozamayo naye ukukhuphula indawo yangakubo mhlasimpe ngoba indawo yami indawo yabo iyabathinta nabo. Bayeka yonke into abayenzayo bakhuthala bazosibuka bazosikhuthaza thina njengabantu abasavelela noma basafisa ukuyibona basezingeni eliphezulu. Bayeka yonke into. Iyangithokoza kakhulu ngoba iyakhombisa ukahle kahle la emphakathini sinabantu abangabazali kuthina yizo noma bengazali kodwa nje umuntu uma ekwazi ukuxhasa elingana nomzali wakho noma ekwazi ukuxhasa nje kuyonke into eyenzayo lo muntu ufana nomfweni ufana nomzali. Kuyangijabulisa kakhulu futhi ngiyabonga ukubonga kwami akupheli isandla sidlula ikhanda. So uthi bhuti i-support ikhona and i-support uyitholile kulomculo wenzani? I-support bhuti inkulu kakhulu ngani ngoba kuyo yonke imicimbi esengeke ngayibona mhlasimpe esegameni lami lokho engikubona namhlanje nami kuyangithusa ngishaya uvalo. Kuyakhombisa ukuthi cha izinga liyanyuka aliphansi abantu bayakuthokozela lokho. Okay, hayi sakujabulela bhuti and angesiqamba manga bafethu kumnandi la and ngibile kumcimbi efew kabhuti. Hayi uyashaya into yakhe siyafika sikhathe yonke into. Siyabonga kulabo supporters. So kwegcina bhuti abafuna ukubona umculo wakho abafuna ukulalela bawuthola kanjani bawuthola kuphi? Umfazi onenkani ukhona kuzo zonke izitolo za online ezidayisa umculo nami ngiyawaphatha futhi ama CD. Uma ubhala nje ungena ku YouTube ungena ku Spotify lapha uthi umfazi onenkani ngiyavela nami lapha uyakwazi uyithola ingoma zami umculo wami ulalele. Okay bhuti siyabonga. Then ngizothi on behalf of intwana yami sithi ngathi konke kwenza kulomkhakha ngahamba kube impumelelo uqhubekele phambili. Siphinde sibonga ukuthi kahle namhlanje bafethu sesathola i-invite. Oyibonile iposter ungibonile
bese under i-guest bhuti sibonge konke kusazoqhubekela phambili nathi sibonge ukuthi simenyiwe. Ngiyabonga bhuti kakhulu. Okay, siyabonga bafethu. Saqhubeka umcimbi, sazoba nama-interview esabuzayo. Njengoba sesine-hosta manje, sazolanda abanye. Ntwanami Kasi TV ungakhohlwa, like and subscribe. Siyabonga bafethu. Ntwana yami Kasi TV, pushing the culture eKasi. Hashtag Tonton. Mashona paga, sebenzi dama jet, banye bega. Brenda sekas, mashona paga, sebenzi dama jet, banye bega. Yizo bafethu sisesekhona extension 19 kuMaskandi promotion. Bathe ngena nawe hip hop, nawe kwaito, nawe umculo noma yiphi. Siyangena bafethu sihlangene Usebuya khona kwalaye. Into ayenzile. Yena ngifuna ukuvala kumabona kude. Okay, bafethu sebenzekile. Usebuya khona wenza inkinga. Okay, sina-ke futhi njengoba wena umlandeli futhi wena uthanda lokho okwenzakala la kule event. Bengicela ukuthi utshela abantu ababukele ababona ngathi lama event aso or le micimbi enakanje imicimbi yokudlala. Sacela utshele ababukele emakhaya ukuthi ubumnandi bungakanani la. Hey lalela-ke yabona ngengikutshela-ke mina zani ngami. Wongibuke lapha. Hey into la ziyakhala. Uyabona ukuthi khona le ngoma yakho lenothe angazi yabona angazi uncane nani engayifuni ufuna ukudownloada mina self uyangithola ngabe yami Ngabuza futhi umshuwo yonke into ziyahamba amafupi bafethu inshort bafethu sinama supporters abantu abasupportayo ukuthi he's one of them abantu abasupportayo ngiyaqala bonke and futhi kwathi ukuthi siyabonga ngaqala ukufika siyabonga ngiyaqala ukufika ngihlala la singama upcoming kuhlala kufuthi mina ngitholakala seposto but manje then ngifike la eTsakani ngize la ngesimo sokuthi ngizwile kuthiwa abantu zakhala yeyikhala ngempela hayi ngisho ukuthi ngifuna ukuvela la. Okay futhi engingakusho ukuthi singama artist sisasikhatha nesinika support thina siyabonga abantu abafana nawe ngathi bangaba baningi emhlabeni isupport yenu sayidinga sisema upcoming artist. Igama umuntu bani? Mina igama lami mina ngumbusazi Jangazi then ngisuka from eNatal bathi iJozi leli mina I'm the running Jozi mina ngishangane lokuZulu ngoba angithi uZulu uhamba yonke indawo izwa ithina singablame namashangane sithi lo ishangane nani seshintshile lokuthi amaZulu ukuthi akhona ukuthi ebuleni namanje umuntu ishangane ngoba ishangane umuntu osuwezama nomZulu naye mina ngiyafana nje ukuthi nami ngishangane ngoba ngicinga yini impilo each and everywhere wayithola mina all over sorry but then ngifikile la ene ungijabulisile kakhulu especially wena ade ngikufuna bakumbize kahle ku-interview kanti namade nokumcinga ngizokugcwele la ziyakhala. Hayi siyabonga futhi bafethu qhubekani, don't forget to subscribe and like. Ama-supporters siyawadinga uSibuda Amajola. Ngisabuyela emcimbini. Siyabonga. Ngisabuyela emcimbini. Siyabonga. Ya bafethu njengoba sekashilo ukuthi sinabantu abasisapotayo sifuna ukuthi si-grateful nawe olapho subscribe-ile olikeayo. Siyabonga bafethu Sibuda Amajola sazoqhubeka ngama-interview yizo bafethu. Bafethu sesemnandi lana ubumnandi uningi ngale ndlela le ukuthi umculo bafethu waseKasi no uhamba phambili ongeke athi ayibukele le episode uzabe uphuthelwe la eceleni kwami ninabo baba abayi2. Ngisacela ukuthi ngamoshi isikhathi baba, ngisacela uzazise igama Sibongiseni wakwamhlongo
iqembu abashana bakaMseveni. Okay baba, bese wena baba ubani? Ngumbuso kaMhlongo ngaphansi kwaliqembu labashana bakaMseveni. Iqembu abashana bakaMseveni. Abashana bakaMseveni. Bese nina ningabaphathi bantu abadala. Yebo. Okay. Na umbuzo ke bantu abadala uthi sikulo mkhakha lo umkhakha abantu sometimes abantu angeke bawuthathe serious umculo wethu. Thina mina ngingane kanje ngenza music. Kunalawa abacabanga ukuthi ngiyadlala. Ubuphi ubumqoka important ukuthi abantu bawulandele lo mculo wethu futhi bawulandele usaqala kanje. Yini into esingabatshela yona? Labantu laba basathi hayi sisadala. Engingakusho izingane baba ngizothi kusho ukuthi umuntu osho njalo othi ayikho into eyenzakala uma wenza umculo akazazi ingcabo zakhe lapho asuka khona ngoba kahle ke umculo ngikhuluma nje umculo wesintu kakhulu. Umculo wesintu yiwona kahle nje oyingcabo yakho noma ngabe ucula isuthu noma ucula umculo isiZulu maskandi Ndloboni kodwa uma kuyisintu nje kusho ukuthi uyazazi ukuwena awolo wakho. Hayi ngiyabuza baba, bese baba ungathanda ukuthi uphethe Kunjalo nje mntaka baba, umculo ubaluleke kakhulu ukuthi umuntu ombukeli okanye umuntu wase-Afrika okanye umuntu nje wasezweni sakhile awulandele umculo wasekhaya azokwazi ukuthi uthola ini ngomculo ngoba into ebalulekile emculweni ukuthi udlulise umyalezo esizweni, kwakhiwe isizwe ngomculo uyaphilisa, umculo uyakha. Ngiyabonga. bese ngicela ukubuza iqembu sekunesikhathi esingakanani likhona? Iqembu kwethu ngicabanga ukuthi libheke eminyakeni eyishumi likhona u-10 ngesilungu. Ngaphambi kweqembu abashana bakaMseveni sinama-albamu amathathu. Eyokuqala ithi Jealous Down, esibili ithi Unyaka Wamabhinqa, lena esibhizi ngayo njengamanje sipromotha yona Isilo Sikazulu. Okay baba, bese kuwe baba ngasho ukuthi abafuna ukubona umculo wenu noma umsebenzi wenu bangawuthola. Uyatholakala wona kwenkundleni zokuxhumana awunikezela mfowethu okuyena ocishe abe nolwazi kancane ngento zokuxhumana. Thina sishayela igingi nje mfowethu, into zokuxhumana zasiwayina ngomfowethu untshebe Indima yakho ukudlala isiginci. ngishaya nje igingi ngiyacula mfowethu engikwenza yilokho nje mfowethu. Baba bese ngibuze ey'nkundleni zokuxhumana ngitholakala kanjani for abantu abafuna ukwazi ukubona umsebenzi wenu? Ukuthi ungena kuma-digital platform, ungena uthi abashana bakaMseveni, uzoyithola i-album ethi Unyaka Wamabhinqa. Bese kuthi la amanye amabili uJealous Down Nesilo Sikazulu sibhizi njengawo manje, siwufake ey'nkundleni zokuxhumana, siwufake online, so kungesikudala. Ngeke uze uphele inyanga leka September ungekho music stores online, so injalo indaba sizotholakala. And then uma ufuna mhlawumbe okuningi ngabashana bakaMseveni ungangena ku-Facebook uthi Mbusi Abashana bakaMseveni, uzobe sewubathola. And then bese ungena enambeni ethi 079 05 73 776. Naku-TikTok bakhona, ungena ngithi Abashana bakaMseveni noma kanjani yothola okuningi abashana bakaMseveni. Ngiyabonga. Hayi bafethu asisapoteni abantu abadala esingakutsho thina siyintwana kaCTV sithi sifisela konke okuhle ngathi umculo wenu noma umsebenzi wenu ungaqhubekela phambili ukuthi ugcwale mani, ugcwale uphume kuzobonakala khona ukuthi uphuma ufika but ngathi konke kungahamba kahle sibongile baba. Siyabonga kakhulu umsakazi wami, siyabonga kakhulu nani niqhubeke nipromotha ama-Afrika asemzansi. Siyabonga kakhulu lento eniyenza kuthina, siyabonga. Siyabonga bafethu, asiqhubekeni sisubscribe-eni silayikeni bafethu, siyabuya umculo umnandi sisaqhubeka la. Siyabonga bafethu. Bantu abadala. Mr. CEO yasestudio bafethu ngiyayivala manje. Umnandi marabona busaqhubeka. Ngifuna ukusho ukuthi kuwo wonke artist esili-interviewile sicela ukubonga from vele ku-hosta Mfazo Nenkani Bhuti. Siyabonga izandla zikhani umcimbi wakho bewumnandi bese sisho kubabukeli
esibatholile sithi sicela niqhubeke bafethu nisupporte i-local because i-local is lekele. Ngusibuda Majola mina siyintwana yamkasi TV sithi sicela uqhubeke ulike usubscribe so hlezi sinilethela the best entertainment khani ngilisho cabanga igama. Sibuda Majola intwana yamkasi TV leyo ibukele iculture khona ungakhohlwa like and subscribe. Siyabonga bafethu. Sebenzisa amajezi banibeka Brenda sekazi mashona phaka sebenzisa amajezi banibeka Fike bathulile nami ngazingenela Dulisi mic nami ngifuna ukuzirepela Phakamisa ikasi ngifuna ukurepresenta Baby ngapopa nami ngiphatha boMandela siyekeni umona marintwana isebenzile from nowhere to somewhere kugcina lifezekile lona cela ungaminyi bra yami sazophumelela ngoba intwana yami